Right, ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uPhenyi Bheshu ngingowakwaDzanibe isibongo abanye ke bangibiza ngomfoka kaMjuda umzukulu kaPetsheleza umkhulu ke loyo ke uzala ubaba siyanibingelela ke bakwethu. Right, ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uPhenyi Bheshu ngingowakwaDzanibe isibongo isikhathi manje 28 minutes after 4 o'clock ngenzeka uqeda ukushayisa emsebenzini uphume nje mazithi 5 to ukuthi ujahe kuphi angazi ngoba nasekhaya ikho into ejahile uyochovoza ifoni useteksini manje uhleli kabi uhlalisa abantu kabi uqudule awukhulumi yini inkinga yakho kahle kahle bokuyikhuluma ngelinye ilanga kodwa ke asikho lapho bakwethu niyazi ke siyithembisa online lento ekuthiwa ihumor it's part of our life siyayibheke kakhulu namhlanje ke sokhuluma ke indaba ezibalekile igama ngumfanele uPhenyi Bheshu kaDzanibe abanye ke bangibiza ngomfoka kaMjuda umzukulu kaPetsheleza si live njengamanje angihambi ngedwa khona asesipho Figlen ukuwuyo obamba icamera ubanele uBrazo Sondlo uma graphics mawubona igama lami libhalwa njengoba ngikhuluma nje wazi ukuthi uyena ubanele ngomnyoninco kanti ke futhi ukhona ke uSihle Ungwini okuyibona ke sihlezi nabo namhlanje ke sibheka ke ishow feature iphinde ke futhi ke be partnership esihlezi sinayo yazi mangibheke emuva ngikhumbula uMama Maseko simbamba lapha eyomasha simbamba ngeselula phone namhlanje sihlala naye e-studio okukhomba ngempela ukuthi ke sisayibambe kahle ukhumbuleke umuntu oyi social worker you are not alone women and family center yana mawuthanda kanti ke namhlanje usilethele ihambeli zethu from the social development sinaye ke uMama Hawu uzosichazela ukuthi ke ngabe usiphatheleni kanti ke uBishop Michael Mtshali naye ke uzokhuluma ngezinto ezithinta kamadoda uzokhuluma lezi zinto eningafuni ukuyikhuluma kumanje nje une stress esikubambile uyayibona ushawa into encane ukuthi endlini mhlambe wena othenga ushukela abafuni ukuthi bafake u50 rand nawe ufaka u50 rand kuthenga ushukela 100 rand usuxakekile ka usafuna ukukhuluma ke sekungaze impela kuze kuphela impilo namhlanje ke sothi khuluma ndoda mawukuthi kanjani sibheke izinto ezithinta ke iGBV nokunye okuningi sawubona mama Sawubona mfanelo sanibona babukele emakhaya. Umama ubani wakwabani niyazi ukuthi ukuze abantu singene kubo fanele sizethule njalo nami ngibingelela every day noma ngilele mabe ngivusa bethi babavuka ngithi sanibonani igama lami ngumfanelo uyabona umzimba engibithwele Uqalile ke umfanelo cha uyaphupha ne? ya ithwela ngizima kakhulu. Phambi kwenu uJabulile Maseko, I'm the founder and the CEO of You Are Not Alone Women and Family Center. We are social workers specializing on gender-based violence, intervention, counseling and awareness. Namhlanje ngithi angihambi ngedwa angihambi ngedwa namhlanje ngihamba nabaphathi bami social development ukhona uMama Hawu la celeni kwami bese ukhona ke Bishop Mtshali simazi kakhulu ngokuthi uthi khuluma ndoda khona lapha eYana kunale show esinayo esithi Yobe so ngize naye today ngoba i-mental health yamadoda ibaluleke kakhulu it's a men's mental health this month Yobe mawendoda khuluma ngoba na amadoda uzokuthiwa u-strong kabi nje noSibusiso very strong very strong kuphi la khala mawindoda kucaca kodwa ke soyikhuluma naye ke usiphatheleni namhlanje ngokwe topic i-gender-based violence mfanelo le eyinkinga kakhulu e-affecta noma ngabe ubani ayina color ayina gender ayina age
So kubaluleke kakhulu ukuthi siloku sikhumbuzana ngayo, because if i-mental health yethu ingase right, that's why we see abantu abaningi bahlukumeza abafazi, that's why we see abantu abaningi bahlukumeza amadoda, that's why sibona abantwana babahlukumeza child neglect benzeka because umuntu akekho right psychologically. So leyo nto leyo bese ilida ku gender based violence, because vele if ngingekho right psychologically ngizokhiphela kuwe. We are bleeding inside, silimele singabantu la ngaphandle, then bese sikhiphela kwabanye abantu. So sithi phansi nge gender based violence singama social worker aseyana, sithi nangabe unenkinga endlini kungasahambi kahle, ubona kahle ukuthi endlini besithandana sinikeza nama flowers, kumnandi nje sithengelana o chocolate. Nowadays asathengelana bo chocolate. You know khona la uthando nalisese fresh angithi mfanelo. That's when no mama athenga le engubo leyo kulala enhle. Angifuni ukumention kakhulu ngoba ngiyazi ukuthi asikashonga ukuthi PG abantwana babukele. Bese kuba khona lesikhathi ke la sekushuba khona ama finances aba yi problem, ingane zifuna imali zesikolo, then bese ke ayikho le mali because imali impande yesono. Bese uthola umama ke sekalala agcoke i-tight enkulu engaka. Oh le nenkulu lengaka. Nase kulala kuyafulathelwana. Nasubona i-relationship yenu ilapho, that means sekumoshakele. Before nibambana ngezandla sikhona singama social worker aseyana, and asisebenzi sodwa ke ikhona ne Department of Social Development, kunama social workers nakhona adila ngayo gender based violence. If ungathola uyana uzothola amanye ama social worker. Okusho ukuthi usizo kahle lukanje luphambi kwakho. It's very important ke le show esikuyo njengamanje ngoba it's an intervention. Uma sikhuluma nge-GBV, sikhuluma nge-mental health nokunye nje okuningi. Nitholakala kanjani ukuze abantu bekwazi ukusizakala? Siyatholakala lama working extension khona la sikhona. Nangabe usibukela uhleli emakhaya, ayi usizo lakho liseduzane and our services are free. Siyatholakala Ockham Park Police Station, Edenvale Police Station and Sebenza Police Station. Kunama social workers la ngibala khona. And it doesn't mean ukuthi if ungathola uJabu Maseko ngeke ukwazi ukuncedeka noma ngabe yiliphi i-social worker eliphambi kwakho, nawazi ukuthi i-social worker mawungalimali. And we have ama training esiwenzayo we gender based violence mfanelo. We are training our community ukuthi bakwazi ku helpa abanye abantu. Yeah. We are training the trainer. Wow. Yes. Ayi niyibambe kahle mama Maseko. Ngiyazi ukuthi usazobuya mina nawe sizoyivala ususinikeza ke ama contact details. Ngifuna ukuthi ke ihambeli zakho sikwazi ukukhuluma nazo sikwazi ukuthi ke siyibambe. Ngicela ungichazele ukuthi laba obaphethe namhlanje bazosisiza kanjani. Umama ha uzozichaza izindaba zakhe ukuthi uzosiza kanjani, because angithi sibona ukuthi yes iyana ikhona ikakhulukazi sikhona la eThembisa, sikhona eNockham Park, sikhona Edenvale, but sisebenza under i-umbrella social development. We are in partnership with the social development. So we are saying kubantu out there ungakhali, because lokhonja i-GBV government wethu uye declare as a crisis in South Africa. So we are here saying you are not alone. Come and get help. Don't die alone. Whether you are a male, ngithanda ukugcizelela kakhulu kumuntu obaba. Ukuthi we understand, we truly understand ukuthi niyahlukunyezwa out there and niyasaba ukukhuluma eziyana. We are saying come to us. We are here to listen to you. Sihamba kanye naye ke uBishop okwazi ukuthi akhulume nomuntu wesilisa, ngoba sometimes ukhuluma nami abanye abantu bazosaba, but uBishop ukhona unama training nama session awenzayo. Mama Maseko sobuye sikwazi ukuthi ke sikhulume nawe. Ake ngigijimeke njengamanje ngiye lapha na ke ezitolo sibone ukuthi ngabe kuhamba kanjani. Ngifuna ukuthi ke siye lapha ya eBatch Acres Mall sibheke ukuthi ke abakwa All Stars Sports Betting bathini kithina na nangaphandle ke kokuchitha isikhathi. This Saturday pull through to All Stars Sports Betting for Skills Stop, the ultimate spin kick win challenge. Place any bet of 50 rands or more and get a chance to play. Spin the wheel, find out your kicking distance and take your shot at goal from 3, 5, 7 or
even 10 meters away, score the goal and win instant prizes. Plus, every player goes into the lucky draw where the top 3 finalists will be cleared out at 4 p.m. for the grand prize of 2,000 rand cash. Hlanganyela kanye nathi ke ngo-9 ekseni kuya ke ku-4 ntambama for an afternoon of fun, sharp shooting and awesome prizes. Don't miss Skills Stop only at All Stars Sports Betting this Saturday at Betcheckers Mall. Njengalokhu ke bene branch kubalekile ke lokhu ke esikhulumayo. Khumbule ke ukuthi ke abadlali fanele ke bebe neminyaka engu-18 kanti ke aba All Stars baye beqinisekise ukuthi ke ba promoter a responsible gambling. Ngokuhamba kwesikhathi sokunikeza ke inamba ekufanele ukwazi ukuthi uyisebenzise. Njengamanje sizokwazi ukuthi ke sikhulumisane nabo ke haba kwa social development. Basichazele kabanzi ikakhulukazi ukuthi ke njengalokhu ke silapha nje kuhamba kanjani. Sibheke ukuthi ke i-well-being yabantu ihamba kanjani futhi ke iphinde igcine kuphi na. Sinaye ke uMamuhau Musasi obhekele ke oyi-social worker elibhekele yona ke i-GBV. Nangaphandle kokuchitha isikhathi sanibona Thobela. Tumela le kae? Re tsohile le kae? E teng. A o skimang wa hamang o khone o di introduce mo setjhabeng. Okay, ke nna Mamohau Musasi. I'm a social worker specializing in gender-based violence from the Department of Social Development. Our office is based on Kempton Park, 22 Trust Building, Voortrekker and Wolf Street, the same building as the Home Affairs. So we are on the 6th floor. We're servicing Tembisa, Kempton Park, Davidton and Benoni. I-role yakho as a GBV social worker itsamaya yang? Okay, my role as a GBV social worker is providing the services to social worker. Then the services that we provide is psychosocial support, counseling for the individuals, for the family, and also group therapy. In addition, we also do the community awareness. Community awareness is done in different ways. Every 25th every month, we've got what we call Orange Day. For victims, it's a commemoration for victims gender-based violence. Gender-based violence is categorized into domestic violence and intimate partner violence. So we celebrate them every month, 25th. We wear orange and black. Or you can just wear black with touch of orange. So in most cases, we also encourage the community to also join us in every 25th, even those that are working. Mhlambe nawe, 25, you can wear definitely black. Yes. So we also doing in our events, through our events with GBV, we're working in collaboration with the stakeholders. Yana is one of the stakeholders that we also work with. And we've got what we call, everyone I think knows it, 16 days of activism, which takes place from 8 20 November till 10 December. That's where we are all over the place talking about GBV. However, what we always say is that we should say pants in GBV 365 days. Not just only specifically for November and December. Yes. What has been your experience jwale ka motho o dila le ditaba tsa batho ba o hloka thuso, especially mo ditabeng tsa GBV? Okay, my experience, it differs with genders. Mostly people who come forward for help is women. Since this month is a mental health for men, most men, they don't talk. And we end up finding a small number of men that report the cases at GBV. And when you follow up, you do the investigation, you find that men were the first victims before they could victimize the other gender, which is female. So men mostly end up by the victims is emotional and psychological abuse and also abuse. It's either from the same gender or from mostly in partners. But the problem is that men banally, but they stigmatize and in a way or they feel or if we come out and ask for help, we'll be laughed. That thing is no longer happening now. Because now we're looking at the root cause of gender-based violence. Not just the results that thing whereby you'll find the other person ends up dead, the other person ends up early injured to a point of disability. The children are traumatized. The community is also traumatized because gender-based violence does not only affect
only the perpetrator and the victim. It also affects the people babaleng around. So we always encourage men who come out, sometimes just ask for counseling, just so that you can see where it leads you. The minute you see, Mona, I feel abused, then it's time for you to report. So with us, we also have, you don't always have to come to our offices because we understand some people are working, they don't have time. By the time they knock off, or now we are closed in our offices. Then we also have our command center, GPV command center, which is 24 hours. It's a toll-free. We also have a GPV hotline. Our GPV command center, you can call it anytime. You can get counseling. You can report a case. We can also report a case anonymously. Because these days, people, some community members, they say, Mina nyasaba, they will say, I don't mind the indaba zabantu, or I'll also be victimized. So we're now encouraging people to report the case anonymously, as long as you have the details of that person, the name, the address, and the story. If there's a telephone number, it's also an advantage, because we want to reduce EGBV in a sense of we no longer want this thing of rest in peace, and then you'll hear people saying, but this person was always abused in our presence. So people sometimes they don't know where to report. Or even for yourself, you ask counseling, our hotline here is 0800 428 428. 0800 428 428. Even if you can try it right now, it will ring. And then the one for GPV, it's another one is 0800 150 150. And then this one is also available on WhatsApp. That is so much helpful. So what should we take home instead, especially with men? It looks like there's reluctance. Ukuza ngaphambili. And what is the main message for this month? For this month, I encourage men to take care of their mental health. Remember, Guti, as the colleague has said, Guti, we are affected by many things. Right now, we've got this challenge here, economy. Most people, they are becoming unemployed. Your mental health gets affected, especially if you're a provider as a man, because most men, they get affected when they can't provide. Then that is where anger starts to build up. You start to resent this person. We always say, come forward for counseling. Take care of your mental health. Learn new communication skills with the people that you live with, so that you minimize the chance you victimize them, or when you end up as a victim. And your last words for people to get help? Okay, my last word is that please come to our offices, contact our command center number, and also when we are out there in the communities, we're giving our awarenesses about GPV. If you see us, please ask for help. We are always there. Thank you so much. And you said your name is Mamusasi Mang? Mamuhau. Oh, Mamuhau. Oh, Mamuhau. Musas, yes. Ay, siyabonga kakhulu. Thank you. Thank you. Njengoba ke nizwela sibonga kakhulu ke kuyena ke uMamuhau Musasi oyiyona ke social worker responsible for iGBV uma ngabe ke sibheka uthi ka mahhovisi wabo alapha ya eKempton Park bangabe ke wazi Home Affairs lapha eKempton Park 6th floor, right? Yes, 6th floor. Balapha yana ke ku 6th floor. Remember uhlelo lolu esilethelwa iyona ke iyana You Are Not Alone bebambisene neThembisa Online. Njengamanje ngifuna ukuthi ke ngibheke ukuthi ke ngapha ezitolo bathini ukuze ke sikwazi ukuqhubeka sibheke ke isimo ke esithinta yona ke lapha ya indaba ke thinta ke umuntu oyindoda nje sizokwazi ukukhulumisana naye ke uBishop Michael Mtshali sibone ukuthi ke ngabe izinto zihamba kanjani. Ngifuna ukuthi ke ngiye lapha ya kuyona ke Gauteng Provincial Legislator bese ngichazela ke ukuthi ke indaba ke zakhona zihamba kanjani. Sikubingelele sikwamukele asithi ke kuwe Gauteng Provincial Legislator uma ngabe bethi your view our vision, the 11th annual Bita Basadi Awards 2026 nominations are open for the 11th Bita Basadi Awards, which is the Gauteng Provincial Legislator. Kuvalwa ngumhla ka-30 kuJune kuyobe ke kungolwesibili. Kanti ke ukunominata owesifazane owenza kahle endaweni yangakini, you can go to www.gpl.gov.za noma ubheke ke iFacebook page ye Gauteng Provincial Legislator noma ke uxhumane ke naye ke uZanele. Utholakala kulezi inombolo 060 999 0400 060
999 0400 noma ke uthumele i-email esho kanje zmmthweni noma nje zmthweni@gpl.gov.za angiphinde zmthweni@gpl.gov.za ihamba kanjena uzmtswin@gpl.gov.za ugov ke umbhala ngo.gov.za ngoba abantu abaningi makumele kubhalwe ama-email angazi kuhlezi kunenkinga email akekho umuntu ongathi yena akaze abe nenkinga ye-email kuthiwa hey bounce back ayingenanga ngaleso sikhathi vele kuthiwa oh sekuvaliwe into ozoyithini ke leyo uzoyimisa kanjani leyo nto leyo so ke besithi ake sikulethele lokho ukhumbule ke is proudly brought to you by the Gauteng Provincial Legislator your view our vision asingene ke la manje sithi ke sithini kamba sithini endodeni qala nje sithi yobe sithi yobe bese sithini futhi sithi ayikhulume indoda uyabona ke manje sishaya into yokushawa ke manje sibambela ke ngempela ifudumele khona sawubona njengamanje sokhulumisana ke naye ke umhlonishwa ke uBishop Michael Mtshali mhlonishwa asikunikeze ithuba ngiyazi ke kukhulumeni ke into zakho sanibonani ngiyabingelela kubo bonke ababukelela oluhlelo njoba kushiwo nguMichael Mtshali uBishop Michael Mtshali ngikhona ke kune program esiyenzayo kuyana ekuthiwa iyobe la siyayisithi makukhona la konakele khona asixolisaneni madoda angene ebuhlanti ahlala esibayeni axoxe indaba kuxolelwane makukhona la konakele khona bakhuluma into enzima Bishop uxolo igama elinzima kabi lelo kufanele ngikuxolela ungixobile ngixolela kanjani mawungixobile noma ngabe umama noma ngabe ubaba kodwa nje ngiyangixoba bese ufuna uxola uyazi mawuthatha uxolo awufi indawo mawuxolela omunye umuntu wenza neyakhe impilo ibelula nje special njengoba sokhuluma ngemen's health not indoda yodwa nje umuntu nomuntu oxolelayo uyayenza ngoba ukuthukuthela kufaka ulukuluku makufaka ulukuluku kwenza ukuthi ke wena isimeni sezempilo ungabi muhle kahle so mawuxola ngakwezempilo nakhona uba right yini yenza ukuthi amadoda agcine engafuni ukukhuluma kufuneka silisho iqiniso lokuthi ama cultural norms the religious norms kuningi esikufundisiwe ukuthi indoda iyi-leader waqeda yanganikwa indoda material wokuba yi-leader yayiphilela nje yazi ukuthi iyi-leader kodwa ayiphethe lutho so therefore mayibona umuntu wesimama engathi uba ngconywana kunayo sekuqala ku-create problem yokuthi ke vele sengiyibona ngathi angilutho ngiba nale low self esteem ngoba anginanto engingakwazi ukuphila ukuprovide ngayo njengoba ngitshela ukuthi ngiyiprovide so ngiyibona nje ngathi ngifanele ukuba yiprovider but bakungenzeki sengizonda abanye abantu ingathi yiba benza ukuthi izinto zingenzeki mhlambe manithi ke yobe nikhuluma ke nomuntu wesilisa yingoba mhlambe sesigxivizeke kakhulu sihlumezeke kakhulu ke enhlizweni kuba nzima yini kube lula kumuntu wesimama ukuxola kodwa thina kithi kuba nzima kufuneka siyisho lento yokuthi also uma umbuso wethu uthathwa abantu bakithi abampisholo ukhona abakwenza because of ama states athi men were perpetrators by that time and amadoda amaningi ngempela bekutholakala ukuthi ngokwe-states ngoba i-states kusuke kwenziwa i-research so ngokwe-states bekutholakala ukuthi ngempela amadoda angama-perpetrators uma sebebuya ke sebethi let us empower women wakhohlwa manje ukuthi let us also empower a boy child as a result leyo nto le yenza ukuthi ke manje kulimalekela emadodeni amadoda abone ngathi indaba yethu ayikho into ekhulunywa ngathi manje sesithi ke yobe emadoda siyafuna ukukhuluma nangani ngokwezempilo siyafuna ukukhuluma nani nangokwe-GBV nani nikwazi ukuba nesibindi sokuyo report uyabona nje kunestory engasilalela la engasibona owesilisa ehambile wayobika ngabona esecourt ngezwe ngijabule nje ngingedwa la bengikhona ukuthi kwakuhle khona amadoda avelayo manje ayibona lento ukuthi masithi yobe madoda kodwa silungiseni singathuli sivele phakathi kodwa ke mangibheka abantu abawu11,000 bamjaja badawa kundoda yalutho ungazi ubike ubhekene nesimo esikanje mhlambe yingoba sidinga yini imfundiso ezifana nalezi ngoba nathi asivume nathi sithembisa online cishe kokuqala nje sikhuluma nomuntu wesilisa ozokhuluma nabantu besilisa ngicabanga ukuthi kuyiqiniso ukuthi
wajajwa abantu abaningi bembone ngayona indoda. Ngiqale lapho ukuthi cultural norms. Ama norms la kusuye ukuthi impilo akusona futhi ukuthi isintu. Ama norms into nje sijwayele ukuthi indoda ayikhali ifela ngaphakathi awu indoda ingayobika. Ithola ithuba isenhlanhleni phela indoda mayitholele ithuba. Basho njalo impela bathi ithuba eliyingqayizi vele. Kanti iqiniso lithi indoda nayo mangabe kwenziwe into ngaphandle kwesivumelwano kufanele kubike lokho ngoba isuke ingayivumile leyo nto. Kuyiqiniso ukuthi uma ngitofoza ngingagcina ngifikile kuleyo level ekufuna ngifike kuyo kodwa ngifike bengithanda yini. Cha mangabe bengingathandi ngamanye amagama sekufanele ngifunde kuyokwenza lokho. 2 ngithanda lento ishoyo ukuthi asinawo ama programs la kubizwa khona indoda ukuthi indoda ake ukhulume namanye amadoda limelephi. 2 nendaba yomsebenzi inkinga emadodeni. Uma uthi uyawabiza uthi ake sibe ne workshop yabona nje sibuye ku workshop namhlanje. Ngiyacabanga ukuthi amadoda besibalwa besu 4 noma 5. Omama they were dominating the house. So kuyakutshela ukuthi nama awareness and zonke lezi zinto lezi kusho ukuthi asikenze umsebenzi omningi. Kusafuna siphume siwenza amadoda feel comfortable to come to these events, to these dialogues, to these trainings. Bafile ukuthi angeke bajajwe kuyokhulunywa ngeGBV njengesilwane esiphethe wonke umuntu hayi umuntu othile ngoba enye into amadoda akhala ngokuthi noma sesifikile siyajajwa kulezo indawo lezo. Nginokubona la kuma comments njalo mangabe umuntu wesimame mhlawumbe uthola there's a fetus mhlawumbe kwembungu noma ke uhushu lwesisu salahlwa. Abantu besilisa banokuvela ubone mabebhala bethi nayo ke the purple gang. Sekuze kwafika la nabo abantu besilisa beyibiza imbokodo njenge purple gang okukhomba ngempela ukusho ukuthi kunama inequalities akhona kusho ukuthi siyajajana. Uthini kulokho? And into yokujaja iyo le mental health besikhuluma ngayo. Ukuthi uma si right emqondweni sicabanga kahle sibuyisana sithi ake ibuye zonke emasesweni. iGBV ayifuni siyithathe siyenze ngegender sithi abesilisa banje abasifazana banje. Mina I will say let us fight GBV together. Kodwa kunale initiative eyashiwo last year eyabekwa uDeputy President uma beku AIDS Council kubeku AIDS Day kumhla ka1 December uthi kune program that we are launching now. The program is saying a better man for tomorrow. Asifundisa indoda ukuthi ingabi namaqhubu. Indoda ingathi ngoba kuthiwa amadoda ngama perpetrator ifuna ukujustify. Kodwa kube indoda ethi noma ngaba amanye ama perpetrator not me. I won't be a perpetrator. That is what we need to teach. Ngoba leyo kukhombana sonke yabona besilisa abakhomba besifazana bakhomba besilisa ayizi kusisiza ndawo nami kwenye group kuvele kwangena nje umuntu wathi abakhuzwe lamadoda. I had to intervene ngithi iyekele ukuthi kukhuzwa amadoda sekhuluma ngeGBV la asikhulumeni ukuthi siyilwa kanjani iGBV makhona wesilisa oyiperpetrator simlungisa kanjani noma kwenziwa kanjani ama cases wa reporta kanjani whether wesilisa whether wesifazana whether is LGBTQI siyekele ukukhombana but we fight GBV. Ukakhuluma nje umuntu weak kabi weak ungazi uyobikela amaphoyisa ngenkingo nazo lokukhulunywa indoda ekhali uthini lapho? Ezinye zezinto esakhulwa sithishwe zona lezo. Kuzovela isifo la ekhaya ngibhlungu ngilimele kodwa ngitshelwe ukuthi indoda ayikhali. Ukungakhali kwami ngiyabuya la sengine depression ngine stress no anxiety nginazo zonke lezi zinto lezi or even stroke or ezinye izinto ezivelayo njoba sithi amaloyo ezinye siyo amaloyo. I-issue yokuthi asinakekele health yethu. If ukuthi angikhale as a man I must cry. Lokho kuzongenza ukuthi ngibe right. But mangizoyiqinisa ngenzele nenabhuti umfanelo kushuthi nginiyothi masenihambile kusale kulimala mina and ngapha isimo besithi akuvele ukuthi ngicrackile. When a man cracks mawindoda show ukuthi ucrackile and uzokwazi ukuvuswa but mawungashow ukuthi ucrackile akekho umuntu ozokuthatha kupick up because ubonakala strong wena ungekho strong. Siyayivala njengamanje Bishop ngifuna ukuthi ke sibheke ke manje ukuthi ngabe nina nizobasiza kanjani abantu ke besilisa mawukuthi ke ulalele lenkulumo ungasitshela nje ukuthi ke wena uyizwa kanjani lapho ke ukhona sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami mina ngingumfanelo uPhenyi Bheshu ngingowakwaDzanibe Sibongo uAnanias Chawuke uthi ke the abuse to men you guys cause it with your 50-50. Ngicabanga ukuthi ke usaphawula ke ngalo ke lolu daba ubabaza isimo ke esikhona. Sibonga ukuhlala nawe nabanye esinabo. Nizobasiza kanjani abantu besilisa? Zithini inhlelo zenu? Angiqale nje ngesecond ukuthi ngithi 50-50
ngiyazi ukuthi yona creative problem but masingaya kudala it was even more than 50-50 a man will come and work emamayini athumele nje imali ekhaya afike sekwakhiwe sekunazo zonke izinto kudliwe ekhaya kumnandi and there was no problem. Maybe we need to come and learn the issue of 50-50 ukuthi let us share duties ama-duties engingakwazi ukwenza as a man angwenze akwazi ukwenza yena siwenze la ekhaya but we share duties. iBhayibheli ke njengomuntu omfundisi lithi abantu ababili abahamba ndawonye bengavumelananga so 50-50 akuwona ukuthi siya abusana but ukuthi let us agree masenze izinto ukuthi sizenza kanjani. So bese ke ngiza kuleyo ukuthi ngithini kumuntu wesilisa ama office weyana owashilo sisijabo abantu besilisa abafuna ukusizakala bangaya lapho we have men that we have trained as champions abazokwazi ukuthi bakhulume nabo. Ake ngivale la mfundisi sinibonge futhi enakwenza kwakunesiphithiphithi lapha ngezingane zesikole kukubi ngabona sekuthule siyalibonga ke igalelo nomoya nje ukuthi nikwazi ukungenelela kwagcina kuhamba kanjani. Iqiniso lethi ke nakhona ngabona mawuqeda ukuposta sashaywa abanye abazali abangafuni ukulungisa. Uyabona masingabazali sibe neqiniso uma izingane zethu kukhona la iphuma khona endleleni asikhuze njengabazali. Okwesibili asingabi ama problem thina njengabantu abadala kodwa wethu umsebenzi ukuthi sibe isolution. Mina I prefer kuba isolution kunokuba iproblem or a problem starter. But okwethu njengabantu abadala nabantu abangama leaders ukukhuza noma ngabe kunjani sihlale sikhuza okwenzeka ke yilokho kwaqala kwakhulunywa nje basasikhulumile sasiqale saba nomhlangano sase siba nawe saxoxa baye ezikoleni bayakhulumisana nezingane. Ngiyabonga ukuthi izingane zabuyele ezikoleni zaqala ukwenza konke kahle thu kwalandelwa ukuthi kufike uMEC ke manje sekusetshenziswe sekubonakala ukuthi kuyasetshenzwa and we are saying namanje asesebenzisaneni uma kuneyinkinga ezingane zethu umsebenzi weSGB owabazali wonke umuntu ukuthi ayohlola futhi alungise. Mina I attend all schools mhlawumbe kungibona hayi ngoba kuneyingane zami but kuyozwa nje ukuthi kwenzakalani nokuthi sisize la sikwazi ukusiza khona. Bishop, thank you so much. Siyabonga kakhulu mama. Alright, manje lapho ku screen sakho uzobona ke imininingwane yalomcimbi ozobe wenzeka ngeSaturday lapha eBetchika Mall kwa All Stars @bet ukwazi ukuthi ke ubone mhlambe ke sifake ne background sivale noma Maseko. Injalo ke bakwethu siyabonga kakhulu njengalokhu ke siyibambile nje ubuyile ke uMama Maseko usezoyivala okuyena owenza ukuthi nalolu hlelo lokwazi kuba khona lube impumelelo. Mama Maseko siyivala ngelithini? Ngithi abo baba mabakhale njengoba uBishop achazile sikhona singama social worker ukhona uDSD ukhona uYana akhona amanye ama social worker around the community yaseThembisa sisebenza singama stakeholders siyasebenzisana ke mfanelo because I like a collaboration mina not competing nabanye bantu. If we are collaborating that means we are going to win this war gender based violence. And to respond to baba njengoba Bishop respondile, yes we understand indaba ye 50-50 ukuthi maybe it might be the cause but you can still come and communicate with us sibone ukuthi singenelela kanjani kuleyo relationship yakho engase right so that nizokwazi ukuqhubeka niphile kahle nomuntu wakho. So come to us and get his support. It's 5 o'clock. Thank you so much. And my contact details? Our numbers 063-991-1274. It's a cell phone number leyo in WhatsApp 063-991-1274. Landline 010-065-1733 010-065-1733. Ngicela sihlanganeke Friday ku training
and sizobe sifundiswa sithola nama-certificate. Siyabonga kakhulu. ihamba kanjani imininingwane ye-training? I-training izoba ese-Shining Light eNtshonalanga. Okay. So kuzoba kune-Digenix Institute is-trainer, then abantu bazokwazi ukuthola ama-certificate abo. Sicela bonke laba bebakhona last bazo-trainer because we have trained abayi-50 ama-change agent nama-GPV champions. So now we want to add ama-champions eThembisa. So we are saying i-GPV eThembisa izophela nakanjani siyazama. We're trying, but we know ukuthi with stakeholders or abantu bahlanganyela nathi, then we can win this war. Thank you so much. Siyabonga kakhulu team, siyabonga Mfanelo for iThembisa online, siyabonga Brazil, siyabonga team. Yebo. Usihle. Thank you so much Igama. Umfanelo uPhenyi Bheshu ngingwakwadzanibe isibongo sibambisene nomama umama uMaseko weYana is a founder and also a director. Siyabonga kakhulu ke usisi naye ke uMamuha uMusasi naye ke uBishop Michael Mutshali abantu abakhona la. Njengamanje ngithi ke peace and love niphathe kahle ninakekele ngaso sonke isikhathi. Sibonga kakhulu kubanele uBrazo Sondlo Asisipho Figlen sihle ngwini siyayivala njengamanje.